Sanibonani. Ake ngicacise ngalolimi leli lwesi-Arab. Mhlawumbe mase ngicacisile abantu imiqondo izovuleka kuzokhanya ngoba kumnyama ebusweni benkawu. Walla uthi kuQuran Yasin wal Qur'anil Hakim. Subhanallah. Allah ukhuluma nga two alphabets of Arabic, ya and sin. Uthi Allah yimina ngedwa engazi meaning. Yimina ngedwa engazi incazelo yalokho. Okunye lokho okubonisa ukuthi Quran ayibhalwanga uMuhammad akayicabangelanga yena ngoba kwayena uthi le Yasin angiyazi meaning kusho yena. Manje ungayenza kanjani into yenziwe ujike wena ungayazi futhi. Kodwa Allah uthini wal Qur'anil Hakim. Le Qur'an le ngempela nale Qur'an le lesambulo lesi al Hakim sihlakaniphile. Sizokunika ulwazi, sizokuvula umqondo, sizokunika ukuhlakanipha. Subhanallah. Innaka Allah ukhuluma noMuhammad. Innaka wena ngempela wena Muhammad laminal mursalin ungomunye wezithunywa zami. Ungomunye wezithunywa zami. Subhanallah. Tanzil al-Aziz ar-Rahim. Le Quran le yehlile ibuya kophakeme kakhulu onomusa. Ye Quran le yehlile subhanallah. Allahu akbar. Isambulo yembulelwe ukuthini ibuya the Aziz ophakeme kakhulu al-Hakim. Okhaliphe ngendlela eyisimanga umdalo wakho loyo Allah loyo. Allahu akbar. Izokwenzani le Quran emhlabeni izofunani? Litundhiru aba'uhum fahum ghafilun. Ukuthi izoxwayisa obaba benu abazali benu abangayinaki izinto, abathatha izinto kancane, abangathathi impilo serious. Le Quran izele lokho la emhlabeni. Awuzwe nje ukuthi Arabic ulimo lumnandi kanjani. Lalela ke mfowethu, ungangiblame ngokuthi Arabic mina ngiyasikhuluma isi-Arab. I'm not an Arab, ngumZulu uyangizwa nawe. Kodwa bafowethu safunda. Sagibela indiza thina saye emazweni ahlukene. Siyofunda ngoba sifuna ini, sifuna ulwazi. Lalela ke wena onenkinga yesi-Arab ngicela ukukutshela. IBhayibheli lelo lifundayo iOld Testament la emhlabeni mayifika yafika ngesiHebheru liphe lesiHebheru namhlanje awunalo. Wena onenkinga yesi-Arab iBhayibheli le oyibiza wena ngeNew Testament mayifika emhlabeni babebhale ngesiGreek liphe lesiGreek namhlanje awunalo. Yingakho usaba ukungichallenge. Ingakhathazeki iArabic siyakutshela ake ngibuze. Trigonometry, geometry, homeopath, physiotherapist, pediatrician, podiatrist, ophthalmologist, dentistry, dental surgeon, you name them. Kuningi ngakubala ngaqedwe wonke lamagama le carcinoma, hepatitis, ungakubala konke lokuzana algebra, geography. Bafowethu kuningi abakufundise kona esikolweni ungazi ngisho ulimi lwako ukuthi kusho ukuthini kodwa ukufundile wena esikolweni kodwa unenkinga neArabic sikutshela ukuthi ulimi olukhulunywa yonke lento engikubize yona is gibberish. Ungeke ungitsheleze ama meaning ukuthi asho ukuthini. Decimal fractions yonke lento leyo, general ledger yonke lento leyo, ledger, accounting equation angeke ungitshele isho ukuthini leyo nto leyo kodwa wena uyifundile esikolweni. Kodwa mina uzongixaka ngesi-Arab ngokutshela ngithi ulimi lwesi-Arab. Bafowethu ayikho into ebhlungu njengokulimala kwengqondo. Uthi ubaba umzakhe Mbuli, born free but still in pain. Born free but still in pain. Uzalwe umsulwa ukhululekile kodwa usesebhlungwini. Ucindezekile ngokomqondo. Vula ingqondo. Ngiyabonga.